So funda kuJohane chapter 10 verses 1 to 11. Kodwa soqhubeka sidlule la. Ngoba siyafunda. Nikhumbule ukuthi kathini ukuthi masifunda siyafunda ngempela. Aka sifundeleke omunye osetholile lapha kuJohane 10 verses 1 to 11. Ngizocela futhi uqhubeke uye verse 19. Yaqala verse 19 manje. Uzogcine verse 31. Asibonge Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho eliphilayo.
Besicela ke baba ukuthi ulenze liphile kithina. Bonakale baba ukuthi sisetshenzwa yilo ukuze simfuze uJesu owasifela ukuze asibizele kuye, simlandele, siphile kuye. Siyacela ke baba ukuthi lokho asisindisela kona kubonakala esiphilweni zethu ngokusebenza kwezwi lakho. Lisakhe lisiqinise, sime kuze kube lusuku lokubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Sifundile la ngezindlela uJesu azichaza ngazo. Nebebengekho ngiyakholwa ukuthi bebekhona. Through i-recording esinayo. Niyayilalela. Ikhona ngisho nakwi-YouTube. Niyayilalela kwi-YouTube. Nikhona kwi-group yesakho umndeni. Ukhona? Oh. Ukhona kwi-group yesakho umndeni. Ukhona kwi-group yesakho umndeni. Niyavula. Kwesinye isikhathi uyavula. Okay. You are depriving yourselves. Ngokuba la mazwi awuphila la mazwi. That's why ngithi kuyasiza ukuthi umulalele ubhale nokubhala phansi. Ikona okusiza kakhulu ukuthi ubhale. Write down. Abanye bathi akubanikeze ama-notes. Azi nokuyasiza lokho. Ukuthi uma watholile uzowafunda yini ngoba uma ungalaleli, I think it's easier ukulalela kunokufunda. Ukuthi uzokwazi yini ukuwafunda lawo ma-notes. Noma ukumosha amaphepha nje. Sikaye amaphepha. Asukha amaphepha ngoba songena direct kulezi zinto lezi. Ukuthi uzohlupha yini ukuthi uyovula-ke. Ake ngizwe. Uma ungavuli i-recording. Hayi. Okay. Esikufundile-ke kuvela emlonyeni wenkosi uJesu uqobo lwakhe. Ngoba isifundo sethu sithi uJesu ngubani? Namhlanje isihloko sanamhlanje sithi the door, the good shepherd. Kubili. Umnyango noma isango noma luso omuhle. Usho kubili lapha. I am the good shepherd. I am the door, God. They said, I am the good shepherd. Sasigcineke lapho ethe khona siyazi ukuthi ekuqaleni la kusaqala khona wathi I am the bread of life. Ekusho ukuthi ukuphila ukuze uphile ngempela akube udle uJesu. Akube uJesu ukuphila kwakho. You have made him your life. Ngoba into oyidlayo iwukuphila kuwe. Okay.
Nizokhumbula ukuthi uJesu kulokuzisho kwakhe ethi uyini, ethi uyisinkwa, abe athi ukukhanya kwezwe. I am the light of the world. Uma usazi isingisi, uyawazi umahluko phakathi kwa A no the. Uyawazi umahluko phakathi kwa A no the. What's the difference? Ake ngizwe kwabasaziyo ngesingisi. Hayi na ama-students akasitshela. What is the difference between A and the? He doesn't say I'm a door. He doesn't say I'm a light. He says I am the door. I am the light of the world. What's the difference? I know, teacher. Now, teacher. Now. Now, teacher. I teach. Quite teacher. If not lava some students. I got no many students up here. UPI. I have no teacher. Got about it. And it. Here must go A, not B. Yeah. Okay. Yes, Muti. Oh, Muti. We don't have more. Gamaya mazwe. Aviona might be. Agayona is not one of others. Uyena yedwa. I am the. Gamaya mazwe asikwesinye isinkwa sokuphila. Uye yedwa. I am the light of the world. Akekho munye. He is the. He's not just a light. I'm the light of the world. Uye. It's a definite article. The. I am the light of the world. Manje yilezi zinto ke azisho kodwa siyakhumbula ukuthi sathi wayenezithake ngabe phikisana naye sababala ukuthi abaphikisana naye ongobane ababephikisana naye ababeyizitha zakhe Anzwana abafarisi laphana imvamisa kuvela ukuthi amaJuda the Jews kodwa I represent abafarisi. Yes, those were his enemies. Yiba bephikisana naye ngobani abanye batholakala ukuthi nabo futhi ba against him. Ngobani nakho ethuya eJerusalem oyibona bathi akahambe abuye eJerusalem. His own brothers abafowabo babe against him. Kodwa sathola ukuthi wagcine anyway. Yila esefike khona lapha. I am the light of the world. Ukukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze ahambe kumnyameni. Kepha ngoba nokukhanya okuphila. Akahambe kumnyameni ohamba noJesu.
Okay. Khona lapho ke beqhubeka baqhubeka lapho babe ne-argument naye ngoba behlala be-argywisha abaJuda bephikisana naye. Kufika lapho khona ethi ngaye ethi uAbraham wabona usuku lwami wathokozela. Bathi bona awukahlanganisi ngo-50 years. Awukahlanganisi ngo-50 years, why not 33 years? Why not 33 la? Ey'nsizweni, why not 33? Wayemncane kinena nonke, ngaphandle kwazo. Wayemncane kuna nonke, nina zinsizwa, nina madoda la. Bathi awukahlanganisi no-50. Uthi uyamazi uAbraham? Khona into ayisho uJesu. Wathi engakabikho Abraham, verse 58, 8:58. Uthini lapho? Ukuthi esiZulwini alibekiwe ngempela, alihunyushiwe ngendlela yakho. Engakabikho uAbraham, ngikhona. Leyo translation i-wrong ethi ngangikhona. Engakabikho Abraham, ngikhona. I am. Before Abraham was, I am. Manje mayesho njalo amaJuda athatha amatshe afuna umkhanda ngamatshe, wasinda waphunyuka lapho. Why befuna ukumkhanda ngamatshe? Yingoba uzilinganisa noNkulunkulu. Ngokuba uNkulunkulu wathi mayivela lapha yana kuMose wathi uma ebuza uMose uthi ngiyawuthi ubani ngihlangene naye na? Wathi I am that I am. Nginguye noma ngikhona, ngikhona. Ngilo khona ohlale khona njalo. Ngiwukhona njalo. Manje uJesu usho leyo usebenzisa exactly those words. Before Abraham was, I am. Still ababoni ukuthi ubantu bakhuluma naye. uNkulunkulu uqobo umuntu ufike wazoba umuntu phakathi kwabantu. Manje uma siya ku chapter 9 uzothola ukuthi lapha yana kuba usekhona eJerusalem. Lapha ku chapter 9 wayesekhona eJerusalem. Uma kufikwa lapho awusifundela chapter 9 verses 1 to 5. Kungathi kungaba khona kungezwakala. Ngiyangithi mangithi ngilalele ngizwe ukuthi akuzwakali kahle uma kungekho laba khulumayo kungezwakali kahle ukuthi ufunde kwathini. Ofundayo awusifundele. Noma abazali bakhe azali emphefumulweni na uJesu waphendula wathi abonanga noma yena noma abazali bakhe kodwa ukuze kubonakaliswe
kuye imisebenzi kaNkulunkulu. Kumele ukusebenza imisebenzi oyithumileyo isesekile. Kuyenza ubukhulu lapho ungesebenzeli. Ngisekhona ezweni, ngikukukhanya kwenu. Okay. Uma ebuka lo muntu, niyawuzwa umbuzo stupid lo obuza abafundi bakhe. Bathi ubani onayo ukuze lo muntu azalwe ngaboni? Abazali bakhe noma uyena onaphi engakazali? uJesu ngokuba umnene uJesu akazange asho ukuthi wawubuphukuphuku lo mbuzo nobuza. Kunalokho baphendula kahle ukuthi akonanga abazali bakhe, akonanga yena, kodwa ukuba kubonakaliswe imisebenzi kaNkulunkulu. Kumele ukusebenza kusesemini. Ngisekhona uthini? Ngisekhona ezweni, ngikukukhanya. Ngingukukhanya kwezwe. Manje uyakhombisa kuba ukukhanya kwakhe kwezwe. Straight away lo muntu osebumnyameni ingathi ngamanye amazwi uthi nansi umfanekiso walento engifuna abantu bayibone. Nangu uNkulunkulu la ungibekele ninabothisha nithini lemfanekiso enifundisa ngayo. Bothisha nithini? Hayibo. Uma nifundisa uSunday school lapha. Uma nifundisa uSunday school nibeka ama-pictures lapha. Visuals. Okay. Oh, noma visual aids. Uthi uJesu nangu umfanekiso awubekile manje phambi kwaNkulunkulu ukuthi kubonakale lokhu ukuthi ngikukukhanya kwezwe. Ngoba nangu umuntu osebumnyameni selokhu azama engathi uJesu bona lo muntu ukuthi nangu umuntu ongumfanekiso wabantu bonke emhlabeni ukuthi bazalwa bezimpumputhe spiritually, bakhula bezimpumputhe spiritually, bafa bezimpumputhe spiritually, unless something has happened to them. Siyezwakala. So ngamanye amazwi wena wazalwa unjani? Hayi, khulumani bazalwane. Wazalwa uyini? Wazalwa uyimpumputhe. Waqhubeka wakhula uyini? Uyimpumputhe. You were blind until ufika uJesu. Uma engakafika uJesu, you are still spiritually blind. Usesebumnyameni kuze kube yimanje. uJesu engafika empilweni yakho. Then uJesu wayesewenza umsebenzi ukuze lo muntu avuleke amehlo abone ukuthi ngingukukhanya kwezwe. Ingathi sekuveza manje ngisesemhlabeni ngikukhanya kwezwe. Wabuyela ekukhanyeni umuntu ebezelwe ebumnyameni. Now uyaqhubeka ke manje. Hayi, niyayazi indaba ngizokhuluma ngayo leyo mbumbuthi ukuthi kaba indaba enkulu. Esikhundleni soba bajabula abaJuda ukuthi nangu umuntu ozulwe impumputhe useyabona manje. Kwaba indaba enkulu. Niyayazi indaba. Nosifundela nina lapho chapter 9. Angifuni ungena kuyona kungashoni la. Kodwa engifuna ukuza kukona ilokhu ukuthi uJesu wayese challenge those Jews
Asiye laphayana ke manje ku-chapter 10 la sikhona. Bekuseyisendlalelo nje leso. Asiye ku-chapter 10 la sikhona. Funda. Verse 1. Uyakezwakala. Sebenzisa yona impela. Kodwa ekhwela ngenye indawo lokuyisela nomphako. Kepha ongena ngesango umalusi kwezulu. Umlindisango uyamvulela lowo. Lezi ziyalizwa izilala. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama aziholele phansi. Okay. Uthi ongangeni ngesango. Ongangeni ngesango kodwa enze njani? Akhwele ngenye indawo. Lo uyisela nomphako. Futhi lo muntu izimvu azilizwi izwi la. Who is he talking to? Ukhuluma ngobani la? Ongangeni ngesango. Ongangeni ngomnyango. He who does not enter the sheepfold by the door, but climbs in by another way, that man is a thief and a robber. Isela lelo nomphako. Ukhuluma ngobani la? Khuluma ngezimvu. Ubuya kubantu manje babiza ngezimvu, Niyayazi imvu? Abanye bayazi ngokuyibona nje. Do you know a sheep? You do. But do you really know a sheep? Okay. Uyayazi imvu? Uyayazi imvu? Zifuyiwe. Uyayazi ngebele. Uyazi qobo wena. Imvu is the most stupid animal. Asikho isilwane esiyisiphukuphuku njengemvu. Uma ningazazi mina ngikhule ngilokhu sizimo. Isilimo ongasazi. Imvu. One thing, isiphukuphuku. Futhi imvu ukube isilima ilahlekwe izingazi nasekhaya ukuthi kuphi. Ingazi ekhaya ukuthi kuphi. Imvu ayikwazi ukuzivikela uma kuqhamuka isitha. Ayikwazi ukuzivikela uma kuqhamuka isitha. Iyinto nje ebanjwa kalula nje nayizinja. Kodwa uma ikuyabona ukuthi nasi isitha iyobaleka ngeke niphinde niyithole. Hayi ngoba yini ayisazi ukuthi yayiqhamukaphi konje. Ubani esifuya izimvu kubo?
laba qhamuka Eastern Cape, come on. Zikhona kuwena izinto. Ayikho imiduka lapha kuwena. Angikaze nibone imiduka. Ubone ukuthi ayona yala ekhaya. Banjani? Zikhona kuwena izinto. Anisifuyanga. Okay. Uthola kukhona uma kunomhlambi wezimvu uyibona seyikhona imvunga yazo. Iyakwabani ke le? Iyohlala nifune enye izigcini ilapho izifele izibe imvuya lapho ngoba ayaziwa nophawu lwayo noma lukhona akekho nalo la kule ndawo uze kuthiwe hayi umduka nje lo. Imvu engumduka. Zikhona kuwena. Ikhona imduka. Ayiziningi kangako. So umuntu ufana nemvu phambi kwaNkulunkulu. Ngithe kokuqala imvu injani? Isiphukuphuku. Ayazi lutho. Futhi igwala yesaba yonke into. Kululu kweduka. Kuyo. Enye into enayo imvu iyawesaba amanzi ahambayo. Iyawesaba amanzi, running water. Uma ungayisemfuleni uthi uyozikhuba emfuleni ayikwakuya lapho iyawubaleka. Kodwa uma ike yabona ukuthi ikhona enye ekwaziyo ukuhamba, hayi yakhohle ukuthi yesaba, iyakhona lapho. Uma kuzimoto niyazazi emgwaqweni. Uma kuzimoto nazi izimvu kufanele wena mnikazi wemoto oshayela imoto noma umhlambi ungakanani noma ziyi-1000 ima, be patient, ima. Ngoba ke kwawele yodwa zonke zizowela. Azinandaba noma ngabe kuzitruck ziyongena phambi kwayo asinandaba. Ziyofa ezinye khona lapho manje umnikazi wetruck engamanga. That's how stupid they are. So umuntu loyo ngemvelo. That's who we are. Kwala sesibona ukuthi le ndlela ahamba ngayo lo akusiyo. Hayi khona. Uthola ukuthi naba bengena kuyo lento. Naba bengena kuloko. Hawu, noma bekhuza ukuthi hayi bo le ndlela enihamba ngayo ayihambi. Kuyingozi. Uthola ukuthi hayi bashona khona lapho. Angithi sinjalo. Sinjalo. Asikhuzeki. Injalo ini. Yingakho ke idinga umelusi imvu. Uthi uJesu ke laba bangangeni ngesango amasela nabaphangi. Labo abangena phakathi kwazo izimvu bangene kuzona bengangenanga ngesango amasela lawo nabaphangi. Wayekhuluma ngobani la umuntu abantu? Kule ndaba esikhuluma ngayo siyafunda webazalwane. Angishumayeli la siyafunda seklasini. Wayekhuluma ngobani la? Wobani amasela nabaphangi? Wobani amasela nabaphangi? Ubani isela nomphangi? Ngicabanga uSathane.
Ngobani? Ukhuluma nobani la? Ukhuluma lapha noMfarisi. Bafundisa isizwe sikaNkulunkulu. They are teachers. They are the teachers of Israel, God's people. But abangenanga ngesango. Bafohlile. Niyakhumbula uJesu uthi wathini kuNikodemo? Wathi wena ungumfundisi kaIsrayeli. Ungumfundisi kaIsrayeli. Awuzazi lezi zinto? Abafarisi kwakumnyama kubona. Bathi babafundisi kodwa abaphangi. Amasela nabaphangi. Wayisho kubona. Kodwa kuthiwa abezwanga ukuthi uthina. Uzwile lapho ufuna. Ukuthi abezwanga ukuthi uthini. Kanti usobona uqobo ukuthi niyamasela nabaphangi. Ngokuba ngenanga ngesango. Abesezothi ke mina qhubeka. Uthi izimba zilezizwi leno. Babengezwa abafundi, babengezwa laba abafundiswa ukuthi yini lefundiswa yilaba. Ababezwa. Okay? Oh yes. Kepha ongesimpange zalizwi izwi lakhe. Ziyazi ukuthi kuhlukile ke lokhu. Ngamanye amazwi uma efundisa lapho uJesu bathola ukuthi kwatholakala ukuthi abantu ababezwa abaFarisi. Kodwa mase kukhuluma yena bayezwa balizwa izwi lakhe. Bamlandela. Yes. Okay. Balizwa izwi lakhe. Yes. Imvu idinga umalusi. Kodwa hayi ayolahlekile njengabo. Niyakhumbula lama stickers afakwe ngemuva ezimotweni. Abasemaningi manje. Khona isticker esasibhaliwe kwenye imoto kubhalwe ukuthi don't follow me. I'm lost. He was right. He was right. Don't follow another person because he's lost or she's lost. Don't follow them. Ungalandeli umuntu, landela uJesu. Landela khona lapho chapter 10. Verse elandelayo. Verse 7. Uyezwa. Niyezwa ke manje. Ngoba nafike ngaphambi kwakhe. Yibo abaFarisi. Uthi amasela la, namasela nabaphangi. Izimvu azilizwanga. Abantu basesebudakeni, basesebumnyameni. Uthi ke yinini sa.
Beka, I am the door. If anyone enters by me, uyakwenza njani? Uyakusindiswa. Verse 9. Oh yes. Isela umsebenzi walo yini? Ukubulala. Nokubhubhisa. Ukweba. Nokubulala. Nokubhubhisa. Sekhona lapha. Kukhona into eyayikhulunywa abefundisi. Abangayithandi kakhulu abefundisi. Bayibiza ukuthi sheep stealing. Neyazi sheep stealing. Sheep stealing ukuthatha umuntu okwelinye ibandla azongena ebandleni lawo. Kuthiwa this is sheep stealing. Yaphika lokho. Yaphika lokho. There's no such thing. That's not sheep stealing. Sheep stealing ukuthatha umuntu olapho osevangelini othola ivangeli uyomnikeza into engelona ivangeli. That is sheep stealing. Uma ephuma kwelinye ibandla eya kwelinye, mina ngisho ukuthi that's sheep stealing. Kuthi ngoba usekhona nje usesenkosini. Usesenkosini nje. Webiwe ngoba usenkosini. Amasela nabaphangi abantu abakukhipha evangelini bakufaka entweni uwangale engakuyisindayo. Those are thieves. Amasela lawo nabaphangi abakunikeza inkohliso, ubambelele enkohlisweni, ungabambelele ezwini eliphilayo lenkosi uJesu. Uthi uJesu amasela abaphangi lawo. So abaFarisi, they were false teachers. Baphendwe ama-false teachers, not originally. Kodwa kwahamba bafaka izinto zawo eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Awukufunde laphayana kuMathewu chapter 23. Nezi ukuthi uthini uJesu ngawo. 23 verse 16. So uthi baba sikhola abanjani? Abayizimpumputhe. Webahola abayizimpumputhe. Usho kubona maye kini akasho nokuthi we maye kini. Niyazi igama elithi maye ukuthi lisho ukuthini? Ukukhulunywa lapho maye bona ingozi abakuyo maye. Wayikhuluma abaFarisi lapha yana. Wayikhuluma abantu abangafundisi izwi likaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu alibeke ngayo. Uthi uyaqhubeka khona lapha ethi khona into ababeyenza
awufunda uverse 13 khona lapho kuMathewu 23. Nizwile lapho kuthiwane bavalela abantu umbuso wezulu nabangenayo abafuna ukuthi bangene ngokubabona qoba bangenanga kuwo, they are outside. Yeah. uJesu wayengayile nale ikhuluma iqiniso ukuthi ongangeni ngesango, ongangenanga ngesango, kuba mina ngiyisango lezimvu, ongangenanga ngami ngimfisa ukuthi kodwa ngamagwala abazalwana, angithi ngamagwala abazalwana. Ngiyavuma impela umzalwane, uvuma bayigwala ngamagwala. Okay manje wona amagwala wokubuze umholi webandla noma yiliphi ibandla ukuthi awungitshele usindisiwe kodwa. Umbuzo usindisiwe na? Uma ethi hayi phela mina ngibona akuyenwa lamabandlana manje akhuluma indaba yokusindiswa, mina hayi ukuthi nje umfundisi, kodwa usindisiwe na? Wakwambuza ake ngibuze kanjalo, khona wakwambuza, ukhona wakwambuza kanti bamagwala ngempela bazali. Wakwambuza nangu umzalwane ungelona igwala. Hayi umholi. Hayi kanti niyayeka. Wobuza umholi. Usindisiwe na? Mathi angisindisiwe. Labantu baholayo baholela kuphi? Hayi siyazama. Uzamani uthi uJesu ngena, umnyango uvuliwe, ngena, bese ubangenisa nabanye. Awubangenisi nje ngoba ungaphandle kwawena ungenile. Wabatshela uJesu uthi nivimbela abantu bangene embusweni wezulu ngokuba nani uqobo lwenu ngaphandle kwawo. Okay, awusifundele uqale lapha ku-11 ya ku-15. Sibuyela lapha kuJohane. Okay. Awuthole i-speaker, ilento mic ukuze kuzwakale.
yes. Na usho njalo uJesu uthi mina ngiwumalusi omuhle. I am the good shepherd. Ngane udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Ngiyazi ngapha ngakini Mathenjwa amaNazaretha amaningi angithi akho alandela uShembe. Ungakumbuze ukuthi awungitshelele njengoba ulandela uShembe nje wakudela ukuphila kwakhe uShembe ngenxa yakho. Kufanele umbuze ukuthi wakudela ukuphila kwakhe ngenxa yakho na? Yini ayenza? Obani? Awulensizwa yaseLimpopo ayikhona? Bengizobuza yona ukuthi bakhona baye bathi la KwaZulu Natal labo osheriff abakalihanyana baye bababiza osheriff ukuthi ulihanyana wake wakudela yini ukuphila kwakhe ngenxa yakho na? Engathi ngiyakude. Yini singabuyisi eduze-ke manje, much closer. Uye lapha kini-ke la kukhonzwa khona izinyanya, ubuze ukuthi uyihlo mkhulu lona othi uyamkhonza wakudela ukuphila kwakhe ngenxa yakho na? Kanjani? Why? Uphila ekhona uyamazi? Kodwa uJesu uthi ngiwumalusi omuhle, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Wafa ngenxa yakho, wafa ngenxa yakho. The lost sheep that you are or that you were. Uma usadukile kuze kube manje, you are a lost sheep. Kodwa uJesu wafa ngenxa yakho, to rescue you from your spiritual death. Ufuna uze ekuphileni okuphakade. Futhi akafanga wagcina, wavuka. Sikhonza uJesu ophilayo. Ikhona insizwa evame ukumchallenge kalona. Uma ngikhuluma ngoJesu ngikhuluma namadlozi la ethi awakhonza. Ithi ngathi noJesu wafa. Ithi yebo wafa kodwa wavuka. Uyaphila. Uyihlo omkhulu azange avuke. Amathambo akhe singawuthola namanje lapha efele khona, lapho akungcwatshwa khona. uJesu uyaphila. Uthi ngiwumalusi wezimvu. Uthi ezakhe zinjani? Awusiphindele futhi lapho. Uthi uyazazi ezakhe, ziyamlandela. Nansi-ke indaba engifuna siyibhekisise la.
izwi likaNkulunkulu yalazi ukuthi lenze njani, libenze njani abantu. Uma kufika izwi likaNkulunkulu ngempela lenze njani, labehlukanisa abantu. Uthi uJesu uletha umlilo emhlabeni, indodana izohlukana noyise, umalokazana ahlukane noninazala. Uthi ngiletha inkemba emhlabeni. Awuzwe lapha yana ukuthiwani ke manje, verse 19. Wow. Nanso nje laba asevulekile kubona amehlo abo, bathi laba abanenkani abangafuni ukulalela izwi bathi hayi unedimoni. Ababonthi ababuswa amadimoni. Laba balizwile bathi likhona yini idimoni elingavula amehlo bempumputhe na. So lapho khona uJesu uletha ukwahlukana. Niyezwa na? Uma uzinikele enkosini ungacabangi, ake ngithi kini abakhona, bese uzinikele enkosini uJesu, ungacabangi ukuthi hey bazongithanda-ke manje ekhaya. Khohlwa. Hayi, uyothandwa uma uzinikele enkosini ekhaya labantu abakholwayo. Kodwa awuzinikele enkosini ekhaya lakini bengakholwa uJesu. Bengakholwa uJesu, bengasindisiwe, angisho bengasonti. Noma besonta lento enganqamuki, ukuba isonto ungazonqamukani. Dale ukwahlukana. La amaJuda abona ubuhle benkosi uJesu ehlukana nala maJuda la amele ebujudeni nje, engakhanyi kuwo ukuthi nangu uMesiya akade bamlinda, manje naba sebeyambuza-ke manje. Awusifundele lapho verse 22. Okay, awume khona lapho nje. Laba bantu kanti bahleli nje balinde bani? Balinde uKristu, balinde uMesiya. Bathi manje uyasidida, uma uyena sitshele. Uthi kade ngamtshela. Kodwa nifuna ukuzwa, nifuna ukukholwa. Noma-ke ningakholwa, kholwani ngenxa yemisebenzi. Okay. Hey, umuntu uma ethunjiwe isono, kwala noma ebona ukuthi hayibo nakho uNkulunkulu uyawenza umsebenzi,
nangwe sindiso sibanibani ebesinabo kulezi zinto. Nangwe phila lo muntu akasafani nami lutho. Bangako kade uhamba nabo, niphila noma kanjani nabo. Abathi masebebona uzinikele enkosini, bakubona ukuthi ushintshile, awusefani nabo. Bangaki abakulandelayo? Bangaki? Bangaki? Ake ningitshele bazalwane. Bangaki? Ake ngibuze kunini enibadala. Bangaki? Oh, babili. Kodwa iningi ba-West kunalokho. Bangaki? Oh, babe-2 bashona. Bashona kahle sebethole ibhakile. Abalutholanga? Oh, bafa bengalutholanga ivangeli. Yes, abaningi ebebekade bekubona ukuthi impilo iphilayo injani, bebona ukuthi wenzeni uJesu kuwena. Hayi, baqhubeke ngendlela obumnyama, zimpumputhe. They are blind, spiritually blind. Kodwa bayibhujiswe nokuphakathi. Hayi-ke, kodwa ozinikele enkosini uJesu ake sidlule kulabo-ke abangavumi. Laba uthi uJesu, mina ngumalusi omuhle. Aweqe uye le kuvesi. Kugcine kuba laphayana bekuthenge ngiyantshela, but you do not want to believe because you are not among my sheep. Awufunde lapho, verse 25, qhubeka. Yep. Ima lapho. Mina noBaba simunye. Uthi uJesu, webazalwane. Ngiyaye ngizwe bazalwane uma befakazi. Hayi, ake sikhorektane labazalwane. Athi umuntu, hayi, ngisewuye umntwana kaNkulunkulu. Okay. Awuzela webhikishi. Ubani baba wakho? Baba.
uyihlo uzalayo Death of Biggs. Bhikisha awutshele labazalwane uthi ngisengukabhikisha wakwakusho lokho ngemilana why ungasho ukuthi hey ngisengukabhikisha noma uye kwabake khona kwabhikisha uthi hey ngisenguyo kabhikisha bani igama likababa wakho Thulisile uthi hey ngisengukaThulisile uyosho likhona ilako okucabanga ukuthi hey kofuna ke ngibatshele ukuthi ngisengowakhe ngani why Kanze consider ndizo ndimngenzeni umfana mhlambe ngoba awusoze wayekwa wakhe yes ungowakhe awusoze wayeka hlala phansi why uthi ngisengumntwana kaNkulunkulu kukhona lapha ethi uNkulunkulu angeke kwakhona kuyoyeka ukuba ngowami khona uthi ezami ngizinika ukuphila okuphakade izimvu asoze zafa naphakade uthi akekho ongazikhipha esandleni sami ubaba ongulezona unamandla kunabo bonke akekho ongazikhipha esandleni sikababa yini uthi hayi ngisengumntwana kaNkulunkulu does that make sense bazalwane I'm still a child of God what as if into yenziwe uba umntwana kaNkulunkulu akusiwo zenza umntwana kaNkulunkulu it's him uNkulunkulu okuzele not on any condition i-condition ile yokuthi you accepted Jesus Christ as your personal savior that made it you are his okay izimvu zakhe ziyaduka kwesinye isikhathi ziyaduka ngifuna sibheke ke manje laphayana asiye ehubeni lika 23 sibheke ukuthi uJesu mayikhuluma ngokuthi ngezimvu kungathi unanalokho kushiwo uDavid ihubo 23 lapha ethi khona lapha ekhuluma khona ngokweduka wakhuluma ngokweduka sinjengezimvu ezidukileyo ezilahlekileyo uIsaya lo 53 kepha uNkulunkulu ehlisela ububi bethu phezu kwakhe ilapha esho khona ukuthi unikela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe kodwa ke manje ake siye lapha yana ihubo lika 23 ihubo lika 23 lithi yene uJehova umalusi wami finish and fly uJesu uthi ngiwumalusi omuhle I'm the shepherd this is the shepherd that David ayikhuluma ngayo uJesu okay qhubeka ngikwaswela he supplies our needs not our wants uyasinika konke esukudingayo right uyangondla angise nangasemazini okuphumula again ufanisa nezimvu ukuthi izimvu uthi kuthiwa amanzi okuphumula kusho njalo esiZulwini awusifundelwe lesingisi that verse makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. Beside quiet waters, enye lithi still waters. Angithi ngizwile ukuthi izimvu
Zawesaba amanzi agelezayo. Uthi uDavid ungiyise emanzini quiet. Hayi amanzi okuphumula, amanzi athule. Ungiyisa indawo angibiza kuyona, ngibizela ekuthuleni uJesu. Indawo angibizela kuyo yokuthula. Ungiholela lapho, right? Qhubeka. Oh yes. Ngiholwa nguye ezindleleni zokulunga. Akusipho ukulunga kwami. Noma abantu bangakuncoma bethi wazwalunga emntakabhikishi. Futhi cha. Akumina engilungile. Yilo kimi ongiholele kulungeni kwakhe. Imihla ngemihla ngicela yena ukuthi angihole ezindleleni zokulunga. Yebo. No fear of death. Angesabi okubi. Ngokuba wena unami. Uhlale nawe njalo. Ever with you. Ever with you. Isho intonga yami nodondolo lakho ziyangiduduza. Niyakuzwa ke lokho intonga? Uyakubuyisa nalapho uphambuka khona. Uphatha intonga nodondolo. Uyabuyisa, uyakuqwaqwada futhi uphambuka. Bengifuna ukuza kule ndawo uthi uyaphambuka umntwana kaNkulunkulu, kodwa ungeke uhlale esonweni. Uma uhleli khona awusiyo wakhe. Awukazi ubulandela abayayo. Umuzi wafela khona bungesiyo wakhe. Owakhe uyalizwa izwi lakhe ngoba liyamshaya. Liyakusola izwi likaNkulunkulu. Uyasolwa uzwe. Hey, usho uthi hey benginenkani. Bese ngiphambukile. Benginenkani. Lo ofohlayo oqhubeka benenkani nomphelo. Ayobuza ukuthi wayile ngempela esiphambanweni. Wafika ngempela kumazwini uJesu. Owazi uJesu uyalizwa izwi likaNkulunkulu, liyambuyisa noma ephambuka. Hayi ukuthi ngikathi ephambukile sothi hayi akasasindisiwe usibanibani. Webakithi akasasindisiwe. Yimvu kaJesu leya, yimvu yakhe, kodwa isaphambukile, idinga ukubuyiswa. Uma ingabuyi, it's an indication that he never was. Niyezwa bazalwane. Ningaze nidideke nithi hey wawa umzalwane sathe sazama hey useze wafa wafela ezonweni wayengekho. Niyangizwa na? Wayehlabekile nje. Wayengekho. Ngoba uthi uJesu ezakhe izimvu zisesandleni sakhe. Akekho ongasikhipha esandleni sakhe. Sesandleni sikaBaba. Akekho ongasikhipha esandleni sikaBaba. Mina noBaba simunye. Uma usenkosini uJesu yazi ukuthi usendaweni ephephile kwaphela. Niyezwa bazalwane. Noma uhamba esigodini sethu lokufa, ungakwesabi ngokuba yena unawe. He says, I'll never leave you nor forsake you. Iloyo ke lo malusi esikhuluma ngayo. Uthe kungezwana izimvu zakhe oqashile. Ubona impisi isikude, enze njani? Baleke azishiye izimvu. Uthi kodwa mina ngumalusi omuhle. Ngiyazazi zami nazo ziyangazi. Ziyangilandela. Uyamlandela uJesu na? Uma ungekamlandeli, uma ungabikho esibayeni,
woza enkosini uJesu, woza kuye umalusi omuhle ukulindela, mamukele njengenkosi nomsindisi. Lithi izwi ububi bethu wabeka phezu kwakhe uNkulunkulu, wabeka phezu kwenkosi uJesu. Kubiza ukuthi uzinikele kuye manje, hayi ngokuphila, ngoba ukuphila kukuye. Outside uphile ekupheni, uphile ekudukeni, uphile ekudukisweni, uphila kuyo yonke into empambanweni yodwa. Ngakho ngikunika lelo thuba. Uma ekhona ubona ukuthi mina ngaphandle, kodwa ngiyafuna ukungena. Ngena. Ukhona osho njalo, before standards. Angifuni vele standards ukukhiphele ngaphandle. Hey, nansi into ekade ngangiyidinga. Nansi into engiyidingayo. Nangu umuntu engimdingayo. Ukhona osho njalo. So lapho ukhona, sukume ngeenyawo. Hey, kuyinto emnandi kanjani ukusukuma ume uthi ngiyamdinga uJesu. Ukhona? Ukhona? Khona ufuna ukwalusa uJesu noma hayi eyami impilo ngithanda ngiziphilela mina ngizenzela umathanda. Awenzi umathanda onkosi yami nansi into eyinkinga ukuthi awenzi umathanda, wenza intando yesitha, wenza intando kaSathane, wenziswa uyena yonke into oyenzayo. Kodwa uthi uJesu woza, I died for you. Ukhona? Okay. Hayi uma engekho socela oyedwa asikhulekele.
sibatshela siphinde futhi babawuthobela sibabonise nangempilo yethu esiphilayo thina babawuthobela sesebenziswa ngobalusi siyabonga babawuthobela konke izwi lakho elingakaze nalokho ilanga Nkosi ukhulume ngalo singekisidingo sibulekela kakhulu ukhulume ngalo babawuthobela ukhulume esindleleni ezizwayo ezingezi uthathe babawuthobela ezindalinani kodwa umuntu ozibhekisile ngoba babawuthobela umnandi lokuzwa ngala uyakhona uyakindlela ekhaya uyibona kodwa bongeluswa uthi usuphakathi emnyameni kuye ngokuyosithi siyazi babawuthobela baningi babesibaziya bebangasikhohlisa abahambele ukuthi benizwi lakho kodwa bezenza izinhliziyo zabo siyaphela babawuthobela ukuthi loyo khona kule ndawo azi bakuthi uze kule ndawo ngenhloso ukuthi babawuthobela kunazonda ukuze babawuthobela kuwodlulele lokuthula siyaphela babawuthobela sithi izwi lakho ingawoliphathi ukukhululeka soze babawuthobela sizokhululeka esindleleni ezizobiza basekhululeke ziyakhathala izimpilo zabo siyabonga babawuthobela sinike ukukholwa konke esandleni sakho ezindaweni Amen. Bazalwane, kukhona engadlulanga kukona. Sigcine ngokwamukela abakhona. Abangekho sengezwa ukuthi abekho obani abangekho nasizathu sini. Uma bekhona ababikile bazalwane ngiyacela ukuthi nisazise. Fanele niyabona ukuthi ekhaya akekho umama wakithi akaphilile kakhulu isimo akusona kube isimo esingavumi ukuthi angakwazi ukuhamba angakwazi ukuphuma ekhaya. So ingakho engekho angazi-ke nabo bakhona abanye babekile abangekho phethe i-flu uzinzi lo eswayo phethe i-flu abakwamkwena sizwanga ukuthi wenze njani kubona uMorini angimboni akekho akasho nga-indicator. Okay. Ayike. Shona. Abekho abanye ababikile. Okay. Singena kwenye inkonzo manje. Inkonzo yesidlo senkosi. Inkonzo lapho sikhunjuzwa khona ukuthi Jobethu Jesu umalusi olungileyo, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu zakhe. Ukukhumbula lokho ukuthi wakudela impela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Uzothatha lelo thuba baseza kabanye abazosika babambekile basabingelele endleleni